Esonto eliphelile besibheka la ukuthi nakhu uzithola uthi uyagogo ngethemba lokuthi uyena osezovela kwenze lo msebenzi wonke wokuthwasa. Yini ugogo nangu engakwemukeli noma ithini into-ke sisuka kanjani manje la luthini-ke uhambo ukusuka kwethu la kugogo? Ya, ugogo ngoba ayengixosha khona la engangixoxa khona ukuthi umndeni nomndawo wakhe ngasikhathi ngithi gogo ngiyenzele wathi mina sengimdala, Right. angisasebenzi. Ngathi mina gogo uzongenzela. Ukungibekela kwakhe wahamba wayongibekela ekhaya lami. Okay. Ugogo ugcine esevuma manje ukuthi-ke akubeke. Ya, wavuma ngathi mina hayi gogo uzongenzela. Yeah. Sikusho lokho nje siyahleka. Ngathi hayi uzongenzela. Wathi hayi okay kodwa sengikhathele sengigugile. Wasuka wahamba wangenzela ekhaya. Usuku lakhe lokuqala, ukuhamba lakhe lokuqala. Usuke engaphahla ngalo okokuqala isibonakaliso sami. Isibonakaliso engathi umntwana ungabona umhlengumzane emanzini. Indlela kwakwenzeka ngakhona. Babengithatha. Mengivuka ngitshela ngifone kahle kahle ngitshela gogo nakusengibona 1 2 3 4. Okay. Usuku lokuqala lolu gogo ekubekelile. Usuku bakho bokuqala lo. Bokuqala la. Amaphupha akhe aseyashintsha. Vele selokhu kwangazalwa ngivele ngibonisa usuku nosuku mengiboniswa mhlawumbe ibonakaliso ezo-10 5. Sitsheleke ngaloku busuku bakho bokuqala ugogo ekubekele. Usuyafona ngakusasa umtshela ngaleli phupho. Ngimtshela ngalesi sibonakaliso. Mengimtshela ngalesi sibonakaliso uthi mina ugogo ayingeke. Angifike kuyena. Mengifika kuyena sikhuluma ngimchazele ngibone 1 2 3 4. Athi ugogo nami ngiyakholwa. Kodwa futhi lokho kwakungathi kuthe kuba ngaphezulu. Okay. Ngicela ukuxosha. Ngithi ngeke gogo. Ngeke ungixoshe. Athi hayi ngiyakuxosha. Engcono ngibizele uma wakho. Ngifonele uma wahamba. Ayifuni. Mefika ugogo siphindile esikolweni afike ahlale phansi athi kuma mntanami umntanakho ngixosha uma ngubani ngisize gogo umntanami uhluphe angichazele kwenzeke 1 2 3 amchazele nabantu asebeke bazama ukungenzela ukufuna ukungenzela. Yeah. Okay, bese athi ugogo ayi okay ngokuthi ngimuhle ngikhetha kulungile ngizokwenza ashisa impepho akhulume ayi ngihambe ekhaya ngiphindele enkambeni zami ngiqhubeke. Yazi ungakahambi kakhulu la Makhosi ngifisa ukuchecka la ukuthi ugogo okwesibili manje ekuxosha. No. Ngithi sinqamulile izinto zami enkulumo. Okay, sayileyo. Sayiyona le. Okay. Ugogo ngesikhathi ethi no ngiyakuxosha uthi lokhu okubonile nami ngeke ngikubone kodwa kungaphezulu lo unakho lokho kwami kuthe ukuba ngaphezulu futhi isizathu sokuthi angixoshe uya-understand uyamtshela uma wami ukuthi isizathu esenza ukuthi umntanakho ngimxoshe uyangibona ngigugile. Yes. Angisanawo amandla. Lokho avuka nakho kusadinga ukuthi sigijime imbanga. Kusafanele ukuthi sihambe semfuleni seyintabeni. La manje engasena. Angisakwazi ukuhamba. Bayina 100. Right. Nangoku ugogo usiyalithambisa noma usiyalalela manje ukuthi hayi mawuthi mina engithembayo kulungile. Sithathe kusibeke. Ngihambe ngekhaya ngifike ngiqhubeke nenkamba
ngiyakwazi mengiqhubeka ngakusasa ngoba ngangenze okuhambeni oluphezulu umbala Right. mengilala bavele bafike bathi sicela usishintshele le lokha lebhakeni Okay. bangitshela umbala ukuthi bafuna njalo ngikusebenzela uma ngihamba ngeprogram ngifike ngitshele nesalukwazi futhi sithi kulungile angithi sona sisanamali sithi ngizokuphathisela imithombo ingane Okay. bangilethele ukuphahla kwathi ngosuku olulandelayo bafika bathi likhiphe lendlela Okay. bangitshengisa ihlathi elingasekhaya Yilo osulishintshile lo ekuthiwa khipha. sawona lo ndawo phela ngishintshe umbala webhakeni Right. Yeah. bese befika sebethi manje likhiphe lendlela bangitshengise ihlathi le hlathi ukuvuka kwami ngivuka meke kwathi 12 ngisekhaya kodwa meke kwathi 1:12 ngiyaphupha Right. ngeke ngisalala akekho ngitshelayo ukuthi vuka manje kodwa kuyazenzakalela Iy'nsuku ey'landelayo. insuku zilandelana ngikwenze lokho kwathi kusuka kwaphela mhlawumbe isonto bafika bathi sicela ulenze imfihlo manje lenze imfihlo ngadideka nami ukuthi ngilenze imfihlo kanjani ngoba ngisehlathini nje Okay. Usehlathini vele. angithi ngiqala endlini Yes. bengiqala endlini ngivuka nesibonakaliso isibonakaliso engivuka naso ukhokho uyangixosha ngaso ngikhulume naye angibuyisele bengisengifika endlini bathi angishintshe umbala bengishintshe umbala bathi angishone ehlathini mase ngisehlathini sebethi angenza imfihlo ke Imfihlo futhi. Kodwa ususehlathini vele. ngisehlathini vele manje Okay. Udlula kanjani ke manje la? ngibuye and ngaleso sikhathi into eyenzakalayo mengifuna ukuyophahla uyakhumbula ngithembe ukuthi 1:12 ngiyavuka mina shuthi ngisemahlathini phakathi 1 2 3 u3 futhi sekusemini ngisuke sengenza umsebenzi wasendlini ngoba mengingafanele ngilale angitshelwa ngilesalukwazi basho kimi ukuthi angingalali ngoba bazolala nabo Okay. angikho esigodlweni kaGobela ngisekhaya la Yeah. Okay. Ngo3 soke sengazi ukuthi ngoba kusesemini usubusy la ekhaya ehlathini phela ngiyophahla kuphela ngiyophahla ngigeze bese ngiyabuyela ngaphakathi mengibuyela ngaphakathi ngishanela igceke ngenza yonke into ngiqoqela ngisho abantu basekhaya iwashing abangitshelanga bona akekho ophilayo utshelile mangabe uyophahla lapha ebusuku ehlathini uhamba wedwa ngihamba ngeke awusabe akuthini kuwena angisabi kushaya umoya omnandi ongazi usuyashisa kodwa ngathi mase ngikwenza mhlawumbe kwathi mekuphela isonto ngaqala manje mengithi ngifuna before bangicela ukuthi angilenze imfihlo mengithi ngifuna ukuphahla ngifuna ukuguqa akusaguqe sengiyasaba manje sengazi ukuthi nginesithunzi esikhulu esingisabisayo la hey ngiqhubeka mhlawumbe 2 days after 2 days bafike bangitshela ukuthi angenze imfihlo ngingayi-understand le ndaba yale mfihlo ngizoyenza angazi kahle hle ukuthi kufanele ngenze njani mengimtshela lokho kasukhokho naye akazi hayi ukuthi mengiqhubeka ngiza la kule ndawo le kade bengitshengise yona mengithi ngiyaguqa ngalolu suku ngibona ukuthi ngeke ngikwazi ngathi khona abantu abangibukayo la kodwa ngoba kufanele ngiphahle ngimile manje ngiyasaba ukuguqa ngiphahle mase ngihamba ngizwa kuyakhwishizela la ngithi iselesele
mina Okay. emqondweni wami Yeah. kuthi khwasha akufiki futhi ukuthi ngilibuke lesele likhwashazayo la ngihambe ngize ngifike ekhaya mengingena nje egcekeni kube khona into ethi awubuke lesele kade lihambe ligcina mangithi hayibo baleke ngingene necapha ngishiye yonke into engiyiphethe lapho mengingena endlini ngingena uma usevukile uthi uma aphindela khona ngiyamchazela hayibo kwenzeke 1 2 3 athi uma aphindela khona ngithi hayi ngeke athi phindela khona ngithi hayi nginqaba bese ngifonela isalukwazi sisisalukwazi badlala ngawe nami lami ngangiphahla kanjalo angizange ngikutshele nakumina kwakwenzeka kanjalo ngangibaleka ngize ngibuye ngakusasa. Okay. Ungakwazi ukusitshela ukuthi isikhathi uphenduka uqala ziselesele wabona Eduze konyawo lami sithi amakhosi nomnumzane okay lo minyoka ilanguage abantu abayaziyo okay uyena nememphilezela okay uthi ukubaleka ngithuke ngibaleke ngingene endlini ngishiye yonke into ugogo ubekulindela ukuthi ngase kwenzeke lokho naye wadlula khona uyakwazi ngoba wangihleka wase wathi hayi nami ngangibaleke ngangishiya isithunzi laba abakhuluma ngento abangayazi njengoba bekutshela ukuthi iphindela ingoba bona akaze babhekane nabo mina uzisho yena nami ngangibaleke. Alright, kumsakazo we-Vibe FM ku-94.7 isikhathi sakho ngu-25 minutes before 9 o'clock sikhuluma ke la nomakhosi Enhle Mkhize sibheka ke uhambo lwakhe kuze kube uba umakhosi Mkhize kusuka Enhle kuze kuzoba imanje njengoba ke esewumakhosi. So siyabheka nje uhambo nalapho sifuna nanokuthi sibe nale understanding nje ukuthi kwakhona sikhuluma ngani manje sikhuluma ngomakhosi ikakhulukazi ke nabo abasakhula nje kanje siye sifuna ukuthi yabona singasho ukuthi wabalekela isikole noma wancane ukufunda wasuthi sengothwasa kodwa uma siqonda uhambo lwakho njengoba nje usithatha usibeka ngempela ngeke sibe nakho ukuthi sikungabaze ukuthi ke isangoma noma ke umakhosi. Umsakazo ke Vibe FM ku-94.7 mawuthi uqeda kuvulela umsakazo siyabingelela sawubona uma unombuzo 0729040900 uma unombuzo obhekise kumakhosi u-072 9040900. Makhosi nakho ngakusasa ke uyabuyela ukophahla. Sitsheleke manje ngohambo lwakho nakho usuze wababona mhlambe ngaleyo ndlela besisho kanjalo. Kuhamba kanjani usuqhubeka ke manje nakho usubonile? Hayi ngakusasa angibangi ngisaphindela ngoba ngase ngalifaka odrop iyona kuphela indawo engayibona engazuthi imfihlo ngoba angazi ukuthi kuthiwa angifihlele bani mekwenze njani angazi ngalifaka ehlaka odrop ngigada abantu like kwave ukuthi angifihlele wonke umuntu ngoba kuthiwa kuba imfihlo angifihlele wonke umuntu manje faka odrop mengekho umuntu ngikhiphe futhi ngathi mengibuya ngilala kwafika umuntu wathi sesiqedile thina ufika ufakile nje imvunulo yakhe yomngoma wathi sesiqedile sisiyahamba sesiyokwenzisa omunye wachaza ukuthi unjani impilo abayomenzisa ngoba wangichazela nge-age ukuthi hayi siyowenzisa kodwa siyabonga sesiqedile bese ngilenza leyo mfuhlo ke la basho yona bese ngivuka ngifonele lesalukwazi
isicelo bese sugoga hayi kahle hle usuqedile sebebongile phela ngoba ukakabi nawo amandla okuphothula ngizocela ukuthi uqhubeke uzidle inkamba zakho uyigcine khona ngeke ukuthi mekufika abangoma bakufice wena ungidla bona be-strong kunawe bese sizemgijima mhlambe bafika emva kwenyanga kodwa inkamba ngazidla kwaze kwaphela 3 months ekhaya. Okay. Ayikho imali Yokuphothula. ngoba ngalesikhathi ngibekela bonke abantu mebenzela ngimbuzo yodwa umndeni womndawo wathi ngibekela wathi la makhehla ayanqaba ayabholoza wafunda imbuzo yodwa kufanele zaba u-3. Okay. Abanye mangabe benzela ubekwazi ukuthi abenzele mhlawumbe ngeyodwa kanje kodwa la sidinga ezu-3 zabu-3 mezibu-3 akho mali akho mali yeah akho mali akho lutho kahle ngangingazi ukuthi ngizokwenza njani kodwa okay waphela u-3 months ngiyayiphahla nje ngenza konke lokho kade ngikwenza bathi mawuphela u-3 months ngeke kwasuka omunye umama nje engangikhulumisi ngazi ukuthi uyangithanda kodwa akangikhulumisi angazi ukuthi yini wavele waphekisa uma wami ngamakesi awu-15 ngoba ngithi izangoma ziyaphuza asinayo sine imali yatshwala futhi baningi abantu abathi beza kulo mgidi kangifike ngithi hayi kuthiwa abantu bagcwele i-taxi ngithi ngiyeza abantu sebenyukile ama-taxi awu-2 awu-3 kwagcina kuba ama-taxi awu-4 asinayo imali yokukhokhela lawo ma-taxi omunye ubhuti ohlala ngasekhaya wayedrayiva ama-taxi la malodi awu-4 wawenza waba amalodi awu-2 wangi-charge imali yelodi eyodwa utshwala umama wakamakhelwane wavele waphekisa uma ngamakesi awu-15 kwasuka kwaba omunye usisi wami naye wathenga utshwala amakhabethe asekhishini like izinto zazenzakalela mengiyothenga imbathiso le umhabo lo ndawo ngithola izinto khona ngama-discount ngabuya ngaphuthula okwenzayo nje manje sekuyenzeka kodwa seqaqekile after these 3 months after lo 3 months lo indlela kuyenzeka vele kwenzeke nje ya kwenzeka abantu bafika badla baphuza basho ukuthi akaze bazizwe bejabule kanje kodwa manje into ekade ihlukile mina mengenza umndeni womndawo ngiyigobonga khumbula ukuthi ngangithi kuthiwa ngenza umndeni womndawo nethongo nenoni kodwa kulo mndeni nomndawo zonke izangoma ila emgidini wami izangoma zomnyeko namashoka. Okay. Ngabe kusho ukuthini ke lokho mengithi izangoma zomnyeko nezangoma zamashoka izangoma eziqedile eziphothulile hayi umuntu omndeni nomndawo umuntu wegobonga umndeni nomndawo wegobonga akusisona isangoma esiphelele leso. Okay. Kodwa ke siyalapha sokuchaza ngelinye ilanga. Okay. Umcimbi wahamba kahle nangendlela ukuthi nawe kushuthi wamangala indlela ohambe ngakhona ngathuka vele ngoba ngingazi vele ukuthi kuzokwenzakalani alabantu abangaka abalokhu bethi bayeza bazodlani bazophuzani sobanikani vele bazophuma bakhulume bethini ngathi. Alright, 18 minutes before 9 o'clock sikhuluma noMakhosi uMkhize bakithi sibheka ke uhambo lwakhe. Sike sibuke kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uhleli entwaseni mhlawumbe donsa iminyaka ukuze bese ngazi ukuthi wakhona aphumeki singazi noma kusuke kungaphumeki noma mhlawumbe okungenzeka ukuthi nakhona izindaba zokuthi mhlambe
inkomo efunekayo mhlambe iy'mbuzi ey'funekayo ayihlangani. La ngifuna ukuya khona ila ekuthenini uma ngabe usentwaseni noma usekuthwaseni, okay, ngokwakho awuzange uzuye emzini womuntu othwasa khona, right? ngaleso sikhathi ukudlula kwakho-ke la mhlambe wake wazithola yini usemzini womuntu? Yebo, ngeke ngayithola inyanga eyodwa. Okay, ukuphi la ugogo? No, angithi uyakhumbula ekuqaleni ngithe umndiki nendawo nethongo nenono. Ukhombisa uqedile. Umndiki esinye isigaba, umndawo esinye isigaba, ithonga umbonga phaqa bonke okuhlanganisiwe esinye isigaba, inono esinye isigaba. Kodwa kuyenzeka omunye aqale ngomnono, omunye kuya ngamadlozi akho ukuthi afuna kwenzekile. Omunye kuyenzeka ayenze umndiki kuphela, omunye enze umndiki nomndawo kuphela, asebenze omunye kuthiwe lo udinga umnono kuphela, lo udinga ithongo kuphela. Okay, now ususentwaseni-ke manje noma usuyokwenza-ke yini-ke uma usuya-ke emzini okay, ake ngiqale la. Ngithe mengiphuthula lo gogo owezikhaya wazongiphuzulela lo mndeni nomndawo. Ngosuku wangiphuthula namhlanje salala ebusuku ngo-11 kwafika uhlanya ekhaya lami. Melifika lolu hlanya lingibiza ngegama. Number 1, umuntu mekwenzela umndeni nomndalo mekwenzela igobongo ufika kufakela intombo inkama, akuphahlele ahamba ekwakhe, noma mawudlela lapha entwaseni umuntu uyakuphahlela lelo khamba kushiye kanjalo, uyayiphahlela ufunda umuthi awenze lutho la, uphahla lolu khamba kuphela kuze kushaya isikhathi sokuthi uyaphuthula. Akho muntu ofundisiwe la ngaleso sikhathi kuleso sikhathi. Okay. Zithi mezithi 11 ngakusasa lifike lolu hlanya leli esebusuku. Melifika lo hlaya usuku bokuqala singikade ngiphuthulile. Melifika lolu hlanya lifike lingibize ngegama lithi lize nomyeni. Wonke umuntu uhleli babehleli nje endlini. Mengena lo muntu ufaka ijacket nasebusweni uyambona uchifikile ngathi selesele uyalazi uhlanya ukuthi libehave kanjani. Athi ngifuna wena, ngithi mina laba enye ingqondo ngiyasaba umuntu ophilayo lo hamba isikhathi noma uhlanya ekhanda lami nje ngezwe ngathi nami ngihlanya njengaye. Ngithi uzongenzani mina? Athi wena uzongenzela umndiki nomndawo. Ngizokwenzela umndiki nomndawo. Athi ekhaya lami bathi ngiyahlanya, angihlanyi kodwa mina ekhaya ngoba ngisuka nje bangisayinele incwadi ukuthi kusasa ngiye eMaritzburg bayongifaka enhlanyeni. Angiyilapho kodwa ngize kuwena, wena ngifuna ungenzele umndeni nomndawo futhi ngiyagula. Uyangitshela yena ngiyagula mina kodwa angiguli futhi ingoba uma wami wangise sibongile esirong kanje angichazela wena uzongenzela lento engiyifunayo. Hayibo, manje le ndlini wonke umuntu uthule, ngiyabuka noma uthi wonke umuntu uthule uchokhekile, mina ngizokwenza njani? Ngithatha ifoni ebusuku ngo-11 ngifonela ugogo, ngenhlanhla ifoni ayibamba. Gogo nanti uhlanya. Athi pho ngenzeni? Ngithi hayibo gogo, nanti uhlanya ngilenze njani mina? Athi angithi uyisangoma wena. Ngithi gogo angisonisangoma mina, ngidla umndiki nomndawo. Athi angithi udla umndiki nomndawo kodwa uzoba isangoma. Ngithi gogo angisisona isangoma, ngidla amagobongo. Athi lowo muntu angithi alethwa ngimina. Ngithi yebo gogo, ulethwe idlozi lakho angithi? Ngithi yebo gogo. Athi khuluma naloko idlozi lakho. Hayibo gogo, ngizokhuluma kanjani idlozi lami? Angazi ukuthi ukhuluma kanjani idlozi. Gogo ngizokhuluma kanjani nedlozi lami? Athi khuluma nalo. Ngithi gogo ngake ngezwe kuthiwa wena wawulapha inhlanya nawe. Wawuyilapha ngani ngitshela? Athi ayilalela-ke sisi. Mina angikaze ngifundiswe umuntu umuthi ngoba ungibona ngimdala kangaka. Okay. Ngangifundiswa idlozi lami.
Njengoba nawe lelo dlozi lakho lilethe lowo muntu, khuluma nalo, yilona elizomlapha. Kanjani? Serious angazi ukuthi kanjani uthini kumina ugogo. Asesewathi uyabona-ke njengoba ukhuluma umuntu uyaqhubeka uyahlanya lapho. Sengimbalekelile le ntombazane endlini ngoba angifuni ngizwe ukuthi ngizocela usizo la ngaphandle. Ngiqale bengithi ngiyaphuma iphume nami ngilandele. IsiNkulunkulu wami into engizoyithini ngigcine ingiyeka ngikhulume nogogo. Bavele wayivala ifoni ugogo. Wathi yabona ngoba ngikhuluma nawe umuntu uyaqhubeka uyahlanya lapho. Tintintintinti wayivala. Alright, umsakazo ke Vibe FM ku 94.7. Ngicela sibambelana inje. Sizobuya next week bese ke sithatha kahle. Ngiyabuka ukuthi kade uqeda kuphothula manje ngithi. Na umsebenzi usofikile. Wohlanya. Awazi ukuthi uzoyiqala yonke le. Angazi sokwenza njani. Angazi nalomuntu uthi angikhulume nodlozi lami, angazi kufanele ngikhulume ngithini. Anginasikhodla, akunalutho ngiphahlele ekamereni. Alright, asithathe salisovalelisa umlaleli ngasekhaya bese sibandele. Hayi nisale kahle uNkulunkulu engazosengangisiza kuzona zonke inkinga eninazo emakhaya okwazi ukukhuluma ngazo nongakwazi ukukhuluma ngazo uNkulunkulu namathombo engazosangahambela nakulezi igubhu lezi eposhwe kuzona impilo zenu nalamakhanda aphahlaza imisamu yenu nalabantu abanifungela okumbi engazuthi uJehova angahamba yokuqaqa ngisho ngathiwa mawungenawo amandla okuphakama uhambe uyobona umuntu ozokusiza kodwa ngezwi laNkulunkulu engazuthi konke ngingaqaqeka emndenini yenu naseyithenzeni nazo ngiyayikhulekela engazuthi zingaba right ngoba abantu abayizitha kahle kahle isikhathi esiningi suke bengakuzondi suke bongababuza ubavule enhlizweni ukuthi ngempela kwenzakalani angakutshela umuntu athi angimzondi lona phela ngizonda lento ayiyona noma lento anayo so engazuthi nazi izitha engazuthi singayikhulekela nazo ngiyayikhulekisa ukuthi engazuthi zingaba right lokho kubahluphayo baze begcine befisa ukwenzela abanye abantu izinto ezimbi engazuthi kungaqaqeka kwakubona yazothi into indaba enkulu ukuthi hayi ukuthi isitha sizonda wena noma wena singakufuni kodwa ilento lekuwena esilwa nayo. Yebo, abantu abaningi kukanjalo ngoba mawuthola izitha zabo ziyabahlekisa. Abanye ziyabenzela ngisho izinto ezinhle. Umuntu bese ayibuza kanjani ngoba lo muntu uyangizonda pho lokhu ungenzele kanjani. Hayi no siyabonga kakhulu semkhipha kanjalo ke uMakhosi uEnhle Mkhize. Sisuka kude kakhulu nalolu hambo kusukela esawu Enhle emncane 4 years isikhula naye kuze kubeke namhlanje ngiyabona ukuthi siya ngempela ke ngala ngasekujuleni kwayo siyabuya next week isikhathi ke sizobeke sifaka Siyabonga.